Ngingamthemba umfazi. Uyezwa kuthiwani? Kuthiwa lo mfana lo walaphaya kwaDlamini. Lo yabo lo mncane lo lastborn. Kuthiwa sisi umfana njengoba athenga iLamborghini manje. Kuthi uthwele. Ngiyakutshela Ntombi uthwele lo mfana. Akwazi phela. Akwazi ukuthi angaye eGoli yena abuye sekanemali. Kokuqala lo mfana uyi-drop out. Azange nje azasiqeda isikole ugcine ka grade 9. Ugcine nje ka grade 9 lo mfana akalitholanga nethuba lokuchoose ama subjects. Okwesibili wa-drop out waba unyawupi. Angithi umama wakhe nobaba wakhe bebathi bamphuthumisa kuphi kuthiwani la kulasho rehab lapho bekuthiwa bamphuthumisa lapho ke Ntombi bamise eGoli. Kuqiqi manje sekabuya sekuyinto ethenga amaLamborghini. Angeke ayenzi senze lento mfazi. Uyithathe imali engaka lo mfana? Uyithathe phi nawe ibukisise kahle? Uyithathe imali engaka? Ikhona nje lento uthwele lo mfana. Yebo kuthiwa uyabona kuthiwa lentombazana yakubo le yabo le bihlakaniphile le eceda kushona manje siceda kuyincwaba. Kuthi uthwele ngayo ngitshela. Ngiyakutshela uthwele ngayo. Ingakho uthwele ngayo. Cabanga. Hayi banezibindi abantwana bethu. Ngithola ukuthi mina izinto engicabanga yini ufike laphayana wathola labangani laba babhedayo lapha eGoli ngoba uyazi nawe eGoli eGoli kuyabheda. Wafika wathola abangani ababhedayo lapho. Nakuletiye lengishisa Nkosi yami. Thiwa ufike laphana wathola labangani bakhe ababhedayo ababhema njengaye. Bathi bazomisa laphaya kulomuntu. Hayi indaba ihlala phansi ungangibuza ukuthi ngithathe phi. Wena lalela indaba yizwa ngami mina ngakhuluma manga mina. Uba kungina isikhathi esiningi. Hayi angakhuluma manga mina. Uthwele le mfana. Vele mina laphaya kaDlamini kudala ngabona ukuthi bayawusebenzisa umuthi. Hey bayawuphatha umuthi. Ngathi ngoba sikhuluma kanjena nje. Khona ongizwayo. Ngibuza ukuthi indaba ugogo wakhona makasele yedwa. Ijaridi vele libe clean. Lokho kahamba ngedondolo. Like makahamba uyacothoza. Uhlina kanjani ijaridi lokho kayedwa? Yini emklinelana? Ile mfene. Tshela ile mfene ungabhayisi bayaloya lapha kuloya musi nangibasaba kabi. Nengane zami nje ngitshela singaphinde idlale nalezi ingane zalaphaya ngoba hey labantwana bethu bazomthatha umntwana bathwale ngaye sithi umntwana bekala hayi izwe selonakele. Ayenzi senze lento because ingane zethu zinama degree kodwa hleli zinama BBL ingane ama BLL ama masters zinama BLL masters kodwa zihlele emakhaya. Umfana wenyawupe hayi nawe bikuzwe kahle lento mfazi. Mina nomama uyangibuka kahle no like uyangibuka kahle uyathatha isikhathi sakho wangibheka wabona ukuthi ngifanele umona mina. Ngiyakuzama ngitshela indaba ngivuthe emaqandeni yakulayithisa wena uyabhayiza. Ngathi ngihambisana nale tela lakhe ngana shukela.